Ngigilwe ingane la, ingane engiyizalayo engithathele umuntu wami umthethwa engamthola eCoca-Cola epakisha ngayibona ukuthi ayile indoda emadodeni. Kodwa usungaze ungigile kanje ngane yami ngikuzala. Ufuna ukuthi mina nawe sirishisele ngempela yini lento ongenza yona ngempela awungicacisele. IsiZulu phela sitoliko. Wena muyimini ngenze njani? Mina nguma wakho wena uzuthathe lami isendo kufanele ukuthi kube elami lodwa walithatha walenza labe elakho. Uthi mina lento ingihlala kanjani njengoma wakho okuzalayo? Wena ubu-exit kwama wami yini ongizalayo? Lalela mfazi. Igama lami mina nguNosihle wakaMkhize. Ngize lana ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume noma njengoba ngathandana nomthetho okuyisoka lami stepfather sami osekuyisoka lami njengamanje. Ngifuna ukuthi ngikhulume naye uma ngokuthi umthethwa usefuna ukuthi aze kongilobola. Sanibonani babukeli bevumani ifilm lo namhlanje uqhubha uhlelo lwenu ngusibhakabhaka wakange. Namhlanje sinaye i-special guest sethu esikhona lapha kwivumani film. Usisi uzosichazela kabanzi ukuthi ungubani ubuya kuphi nayo indawo na asho ahlale eDabeni. Siswami ngosichazela ababukeli emakhaya ukuthi kanye ubuya kuphi nendawo. Ngibingelele bode, ngibingelele nabalaleli bevumani films. Angazi noma ngihayize noma ngikekeze noma ngikhale angazi. Ngigilwe ingane la, ingane engiyizalayo engithathele umuntu wami umthethwa engamthola eCoca-Cola epakisha ngayibona ukuthi ayile indoda emadodeni. Jiki ingane sithatha umuntu wami. Kahle kuyacaca ukuthi mina nengane yami obviously sizoshare isende mina naye. Kanjani? Lengane ibidla ubhontshisi wami, ibidla uflower wami, ibidla noma yini into kade ngiyiphakela yona. Kodwa isibone ukuthi yona isingcono kunami. Ungcono vele ingibonge ngale ndlela efuna ungibonga kanjalo. Ngizoba umama onjani? Hamba ingane ikhuluma amanga yegama lami ithi mina ngiyihlukumeza kanjani ingane yami? Ngoba ngihambisa kulayini ukuthi okay, ngibeke aside ingane yami. Umthetho yena uthini? Ube busy phezu kwami. Ebhize nami kumnandi sidlala sihleka njani useyangijikela emangaka amantombazane ngaphandle sekaze kodwa azothatha la endlini la ekade edla khona sidla sonke etafuleni sishare itafula lodwa wabona ukuthi kungcono athathe yami ingane emangaka amantombazane ngaphandle angiyiboni le nto i-right. Sisiphili kuqala kanjani konke lokhu awusithathe sibeke usondlalele kabanzi umukeli emakhaya khona lapha? Ngitholela insizwa mina Coca-Cola ingimisi ingcomo ntombi kanje hayi nami ngiyibona ukuthi hayi le insizwa nje ngempela edinga ukuthatha yazi cishe ngakhuphukela ushukela if ukuthi bongasiwona ushukela obviously bokuzobe i-adrenaline yami iqala from 90 degrees kuya ku-360 degrees ngempela lo mntwana ucishe ngempela ngiphambanisa ikhanda serious angazi ngempela ukuthi kufanele ngenzeni ngaye ungixakile umntana wami. Nkosi yami Sisiphili ngawuthatha usibeke iqiniso kangakanani ukuthi lengane le ubuthi kunesande ngathi sihabaxanyana kuyona? Vele iqiniso bengizoba umzali onjani izodotosa ingane ibe mama's baby for how long? Naye kufanele azi ukuthi khona isikhathi lapho kufanele ukuthi ujeke khona ube umfazi. Vele kuyiqiniso isana nje bengisiqinisa kakhulu. Manje sengizwe ngamahemheme emgaqweni ukuthi mina ingane ngiyithele ngamanzi. Vele ngimthele ngamanzi yena befanele ukuthi ngenze njani? Qaqeka umqondo la qaqeka abone abanye abantu la abone kahle ayi ukuthi azobona ukuthi la ila kufanele ukuthi athathe indoda baningi abafana la ngaphandle yini into emenza ukuthi aze abone eyami indoda umthetho beba ngaka abafana ngaphandle inkinga yakhe kade ikephi kanti ngempela. Sisiphile usithatha usibeke ucela mhlawumbe le ndaba le esanda sakho sithatha uqina ibe nomthelela mhlawumbe ade enze kanjena mhlawumbe yapheya kuwena mhlawumbe. Kuyafana bhuti wami, whether ingane uyayiqinisa noma isandla sakho siyathamba, yona ingane uma ifuna ukwenza into efuna ukuyenza izoyenza and ngeke uzuyiforce. So yingakho ke na ethathele ukuthi akhe ngone mina ngihambe ngale ndlela uma ngimshiye. Yingakho ngimxoshile ngasekho. Kipite lapha nomthetho angimazi ukuthi bakephi. Angifuni umuntu nje ozodlala ngami emzini nami, angifuni umuntu ngoba nje ngisho ibhondi imali yami amandla akhe. So yena akahambe ayibonela indoda le ayifuna ukuthi ahlale nayo yena umthetho. Kodwa lokumnandi sengitholele nami wami umuntu.
so ukutholile nami ngikutholile uyazi ekhohlakele lengane mina sengizwa abantu basendaweni ukuthi hayibo philisiwe uthathelwe indoda sokunzima ngisho nokuthi nje ngihambe nje uyabona nje iduku nje uma ngilifaka ngize ngifaka amazaza ngempela la ngizobona ukuthi no abantu ngeke baze bangibona angisahlonishwa nje emphakathini angilutho nje ngoba nakho nje ngithathelwe nje ingane yami ihlaze njani nje lelo alright Siphile ngaba konke lobo ubukwenza ukuba mhlambi kungoba mhlambi siwadlule emhlabeni ubaba wonke umuntu hamba acinga ibani vele umuntu wosonke swazi 6 feet yena ungithathele into ekade sengibona ukuthi kuzoba isithelo sami ngempela esoba right kimi ukuthi unjani baba wakho ufile yebo ufile kodwa lokho engikwenzile hayi ukuthi just because uthi baba wakho ufile wonke umuntu vele uyogcina phansi emhlabathini babukeli emakhaya hayi sibambene impela babukeli emakhaya ngiyabona ukuthi isimo lapha sithe ukushuba impela sishubile impela isimo salapha babukeli sisi ngaba uziva njani njengoba mhlambi ugayilwe ecela umshado enganeni hayi bandla yakutshela Tombo ngizwa lempwane ezikuhlaza mina ukuthi hayi sokufanele phela manje kikize kwaba amagceke kikizwe manje kwenziwe zonke izinto kodwa ngizothini ingane yami ngiyayizala whether she's right or wrong kodwa kusalayo yohlala eyingane yami Siphile khawutshele ababukeli emakhaya ukuthi ngaba liqiniso kangakanani ba mhlambi ugelo uye wamthatha wamnikela emadodeni kamba wathi wamnikezela komnye ubaba uneTavel ubaba lo akazange amenze lutho khawuthatha isibeke uyaziqinisa Namphela ngibone lapha esikumama sendoda yayibona nje indoda ukuthi yabona le indoda emadodeni and imali hayi mana iyaphuma vele iqiniso le ngoba phela nathi phela sashoda phela ngo2 kg weBripex asozokwenza njani vele iqiniso le ngamshela kanjalo umntana wami futhi nje kwaba easy yena ukuthi enze into afanele ukuthi yenze ngoba vele sasilambile sobabili yebo kuyiqiniso lokho futhi nje anginamahloni ngalokho ngaba ngeke ngicima mhlambi lokhu kwayikwenzeka kuqhubeka kwenzeka umphumela walo lokhu bekusenzeka vele ngeke ngize ngisho kanjalo ngoba leyo nto yenzeka nje ihlanda nje lilodwa nje kuphela akuphindanga nje kwenzeka ngoba nami ngoba ngangistrugglisha ngempela so ngase ngabona ithuba nami ngase ngithi angingeneke lelo thuba kodwa into yenzeka once and ayizange iphinde yenzeke nangumntwana vele nawo sekhulile ungithathele indoda so ubonile ukuthi kufanele athathe mophula njengoba naye nje sewumfazi phela mina ngize ngimhambise umntwana wami ngithi akenze lo mgilingane awenza nobaba omdala vele oyikhehla angibona ukuthi mina imali lapha yana nje iyayiphumela nje iyazehlela nje iyayinethela nje ayikho nje ngisho into engingayiswela ingakho umntwana wami ngamphushela ukuthi enze lento leyo kufanele ukuthi ayenze and wayenza futhi kwabalula yangaba khona futhi inkinga babukeli nize umbuzo ozovela manje babukeli emakhaya nize niswele iBripex wayikuphi kanye noyikhokhi behind ngesilabhazi wena wengakabi khona ingakho nje mina vele nje ngamgijimisa kuyena nje uMayiphakathi nje ngena phakathi mntanami uMayikhokho engakabi khona nje yabona indaba nje ecafe nokubhoda engakabi khona leso sikhathi so ngavela ngathi nali ithuba ngiyathola ngilisebenzise ngisheshise Siphile ngawusithatha isibeke uqiniso kangakanani uthi umama engathi uyakhonza vele kuyiqiniso lokho ngumama nje wenkonzo nje yabona nje inkonzo nje yangolesini bazi kahle nje ukuthi nje umama Philisiwe uma esefikile hayi kusuka amaphepha ngingatshela ngisho nango John 13 nje mina ukuthi nje uhamba kanjani John 5 yabona nje futhi John 5 lokhuluma ngensizwa eyayisigula iminyaka yo38 ngakubeka wa ngize kubeke lapha iphela khona hayi nje ngikhonza kahle nje ngikhonza kahle hayi babukeli yabo hayi la ikhaya kushuba impela babukeli lapha emakhaya njengoba usithi Siphile uyakhonza ngeke ucabanga ukuthi mhlawumbi ibandla lahlambalazeka mhlawumbi ibandla ukhonza kulona kahle ukhonza kuphi kanye Siphile ngikhonza eChibini bhodwami and into engiyenzayo utwayi lami nginakelo lami utwayi angilinaki nje olunye lwanye amakhono so into engiyenzayo eyami ukuthi umuntu uzothi ngezinto engizenzayo anginandaba nalokho angisiyo nje umuntu nje wamehla abantu ngizenzela nje okwami okuthanda mina ngesikhathi sami Siphile kawusele mhlawumbi njengoba mhlawumbi ube ukuthi uthi ongomzekelo mhlawumbi nje umama webhaki okhonzayo endaweni owazi ekhonza uthi ongomzekelo yini khona ekuhlaleni kulo ndawo uhlala kuyona
Ngeke ngibe mina i-role model ayinoma ubani umuntu ofuna ukuhamba enyatheleni zami ecathuleni zami angimforce angangilandela abuze ukuthi futhi mamphilisiwe lento oyenza uyenza kanjani and uze uphumelele kanjani kulento le oyenzayo. Into engiyenzayo ngizenzela mina ngenzeli nje amehla abantu futhi anginawo ngisho amahloni ngezinto engizenzayo ngoba akekho umuntu ongenakho ukungcola kwakhe. Nawe unakho ukungcola nami nokwami ukungcola. Siphile kawuthatha usibeke kuthethe isikhathi esingakanani ugirl nakuwe ukuhlala ukuthi ube neperiod anyana nje yokuhlala uze uzothola lo wesibini uba wayi. Yazi namahloni ngempela lo ubuzo ubuza la kumina awungiboni ukuthi umuntu ozilahle mina ngimile ngigcwele. Hey ngilandela ama gorillas ngemuva ngilandela ama hyenas bayagijima bangifuna left and right. Kwangithatha only 3 days mina ngithola umuntu omusha. Nawe uyangibona nje ngiyele phone ngiyakhazimula ngiyakhanya. Hayi shame nami ngathi ngizokwenza njani ngamthatha my brother kwaba owami njengoba ehlezi nami manje endlini. Tshela mina Sisiphile ngaba uGayilo uyasebenza yini mhlawumbe? Into engayisho bhuti wami ukuthi uyindoda emadodeni. Unenhliziyo enhle uyazi ukuthi futhi umuntu wesifazane ifanele ukuthi aphathwe kanjani. Into engiyithanda kakhulu ngaye unomoya ophansi unenhlonipho sihlale phansi kahle naye sibonisana ukuthi ukusuka la siyele kuzofanele ukuthi senze njani. Umuntu oyaziyo iplanning about life and about love. Yena umuntu ongiphatha kahle futhi uyangigcolisa ngalokho nje hayi ngithola umuntu oright. Babukeli emakhaya sekufike isikhathi soba siligoqe uhlelo lethu siligoqe kanjani ngokufonela usisi wasihle kwaba uma agonyeluke unosiphi indodakazi yakhe ngohlobo afuna ukugonyuluka ngalo. Ethi ke ungifakele inamba kaNosihle khona lapha. Yeah. Thank you. 1 2. Hello. Hello Sihle, ngifuna ukukhuluma no Sibhakabhaka apha kwiVimani Film. Sinoma wakho lapha uma wakho okhona lapha ehlelweni lethu ukhona udaba afuna ukuphokoza kuwena, aliphalaze kuwena, agonyuluke kuwena. Ngaba ngingamnikeza ithuba uba akhulume nawe? Ngamnika. Okay, thanks. Mfazi endini usangikhumbula unyoko kodwa. Akuzwakali bakuzwakali ngithi usamkhumbula yini unyoko? Ngingamkhohlwa kanjani? Kodwa usungaze ungigile kanje nganyami ngikuzala. Ufuna ukuthi mina nawe sirishisele ngempela yini lento ongenza yona ngempela awungicacisele. Isizulu phela sitoliko. Wena muyimini ngenze njani? Mina nguma wakho wena uzuthathe lami isendo kufanele ukuthi kube elami lodwa walithatha walenza labe elakho. Uthi mina lento ingihlala kanjani njengoma wakho okuzalayo? Wena ubu-excess kwama wami yini ongizalayo? Lalela mfazi ake sidlule kuleso sixoxe ngekusasa lakho. Ngezwe la ukuthi hayi ufuna ukuzothumela izinkomo zamalobolo. Khona uhlelo lihamba kanjani? Incwadi sebeyibhalile. Incwadi bebengakayibhali phela yini ngifuna uqala ukukhuluma nawe ukuthi uyavuma yini? Angithi yazi ukuthi nguma wakho. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Uyakwazi lokho angithi? Hayi bengakwazi. Hayi ke kufanele ukwazi-ke lokho phela usumfazi wenye indoda-ke manje. Tshela-ke umuntu wakho lo umthetho ukuthi akasheshise incwadi leyo yamalobolo. Mina nganyami ngikudedela ngezandla ezimhlophe futhi ngikufunela nje inhlanhla nje enhle kabi. Basheshise and wenze sure ukuthi baletha imali okuyingimali. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angifune amasenti. If kukuthi ama-dollar even if kuthiwa ama-euros ngiwafuna la emagcekeni. Uyayizwa lonto? Imali yangempela mfazi, imali yangempela and ngifuna ukwenza sure ukuthi isikhwama se-Louis Vuitton ngiyasithola na kanjani. Even uShanel mntanami. Wena uzizwa kanjani uma ngikhuluma ngalolu hlobo?
Kuyangijabulisa ukuthi ukuthi uyavuma kodwa futhi kuphinde kuthi phela ngiyakwazi wena mama. Hayi ke shame ngomunye ulayini ke mani ngiyazi phela ukuthi umuntu uhamba kushintshe njengotshwala eswini kodwa nguma wakho ngane yami iminyaka nakwenye ihambile fanele ube nawe neyakhe ingane ngiyakuvumela kodwa nje ngicela nje iphakethe ligcwale liyamthetho aligcwale nje impela aligcwale khona izinto zihamba kanjani lapho kwena nomthetho Usahamba kahle kwamanje akuhambe kahle akube itrain nje ihamba nje ngegiya elilodwa ungashintshi indawo yayizwa lonto engiyishoyo akuhambe kahle kodwa ngithi isikhwama asigcwale mfazi ngiyabonga ngane yami and wazi ukuthi uma wakho uyohlala ekuthanda yayizwa lonto ngiyabonga nami ma ngiyakuthanda ngane yami hayi ke mina ke sengilindele abantu ukuthi bashaye egate and then bese ngiyabavulela ngiyakuthanda ngane yami ube nosuku oluhle alright ma ngiyabonga na ube nosuku oluhle okay sisi bye Oh, seyivale ifoni. Sisiphile. yeah Uziva njani manje? hayi ngizizwa nje sengathi nje yikwenye iplanet yezwa ngizizwa sengathi nje kwenye iplanet into nje isesolidayo manje ukuthi nje ngibone nje ingane yami face to face sengikhulumile kade kufanele ngikhulume selene kahle nje amanzi sesiyazwana mina nengane yami ayishati ingane yami ibe umfazi wakamthetho Babukele emakhaya. Hayi, sijabula ukuthi baenda bebethelele namanzi. Nivumelane ngohlobo yes ipurpose yethu kwiVimani Film. yeah Babukeli. Romans chapter 8 verse 14 siyama kawo namhlanje. Without nina asilutho. Yasaseka njalo. Amen. Hallelujah.